Hey guys. Ninja. Una message? Magayaqeda was last week delivery and noma enjonayo ufunela ukuthi into ngabane hlupha ekhonsayo. Okay. Ngiyabonga. I'll send someone to attend the net. Nkosi. A little bit told me to shine about that some shit can. Hayibo. Ngimenza umfazi manje uphilile. Come on, dog. I thought it was just a pick and go thing, not a pick and pay. The plan is we're getting married. What? What about Melissa? Melissa who? Your fiance for crying out loud. Hayibo, ngeke ngilinde umuntu mina ose-US. Oyefunda 4 years. Futhi uphilile is much better than him. Come on, you don't mean this. Melissa is far better than this. Tombana yakhe yaselokishini ukuqhuda imali yakho. Angifuni ukuphinde ngibuze ukukhuluma kanjalo ngophile yezo. Mawuthi amfuna lo Melissa wakho ngithathe. Ngifuna ukuze ukukhuluma kanjalo ngophilile. Futhi kugcine ngincike ukukhuluma ngalento. Sikudlisile lengane. I'm telling you. We used to be smart. Son, you buy the township cat. Uphile wakahade. Uhlala eNewtown Bina. What's her name? What is special about her? Uphile, she's just an ordinary girl. She's Trevor, angifunda ntombazana. Oweske kule yakade. come on, Dad. Bakwenzani abantu bakahade? Trevor, angisifuni sibongo sakade. Ya, qo. Khona bala. Khona bala ekhaya. Ya balo.
baba. Ubulalelani baba wena? Ubulalelani baba? Ubulalelani baba? Ubulalelani baba? Trevor, phetha ngiyenzanga lento phethu. Ubulalelani baba? Ubulalelani baba? Trevor, ngicela ungayenzi lento phethu. Ungamjubuli phethu. Hawu, philile. Akusimoto kaTrevor le. Uyena. Hawu. Kodwa ufuna nilala ngoba phela ufa wathi akamdingi la. Hayi ongeke. And uyazi ukuthi isimo sishube kanjalo ufa ngamlimaza ngisho umlimaza nje belana. Dokubula wena. Dokubula. Ya. Duk. Hello, Billy. Billy. Hello, Billy. Hello. Trevor. Trevor uyangizwa? Hello. Yes. No, no, fuck. Tetele spam man. Dokubula. Tetele spam man. Dokubula wena. Tetele man. Tetele spam. Oh my God. Dokubula wena man. Ufa, Nkosi yami. Hayi baba. Trevor yini inkinga yenu ngindaba? Ngiyona nto yenza. Faya ngale nto Trevor, come on, ngeke nani nto. Billy. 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 No, asifuna an ambulance. Billy. Open her. Billy. Shasha Trevor, phone kwethu. Hello. Simpa emotweni yakho Trevor. Hey. Simpa emotweni. Ngolo khona sambeni ngemoto. Billy. Mbambe futhi. Mbambe. Mbambe kahle futhi. Billy. Billy. Mase siyafika wedle. Bula. Mbambe pesa.
Xhumana emotweni madoda. Isasibhedlela. Uba manje futhi udubula uphiki. Kwenze njani? Utreva udubula uphiki. Sicabana sibanga indaba efana sekhaya. Vele asuka dubula uphili. Angibuza kahle. Utreva bezama ukubulala mina. Akushuthi ngebhadi ke kwadubuleka uphili ngoba uphili bezama ukusilamula. Sibanga ifa lasekhaya. Ifa laki. Yazi usathule la mina. Angibuzwa mina kahle. Yazi Musa angazi kwenzakalani ngempela. Wonke umuntu mangimtshela ngendaba yefa lasekhaya vele ngangikhola. Vele sekangizwa kahle. Shuthi mina umuntu ohlanyayo. Mina nikhuluma ngawo ngiyayazi mina. Ubaba kaTrevor abulala ubaba ngenxa yokuthi bafuna usikole ifa lasekhaya. So mina wonke umuntu mangimtshela vele ngangikhola nje. Angazi umuntu ohlanye noma imini noma ngisathazi kahle la ekhanda. No. Ifa lani lelo. Usitheni yawazi lokho? Hey. Bro, it's a long story. Kodwa engakusho nje ukuthi baba inento.
Yabona-ke mina bonke labantu sabakukholwa angibablame ngoba nami ngiyafana. Yala ngikuchaze ukuthi kwenzeka kanjani Musa. Ngihambile mina ngalapha nobaba waTrevor. Ngiyobuzana indaba yefa lasekhaya. Futhi ngithe mangifika laphana wavela wafuna ukungilwisa. Wangikhiphela isibhamu. Futhi-ke ngedlozi lakithi-ke nami-ke ngakwazi ukuthi isibhamu sibuye ngakumina. Ngazama ukuthi ngiyivikele. Ngebhadi kwadubuleka kodwa cabanga ukuthi ushonile. Ngazi. Ngoba emveni kwalokho ngivela ngaphuma Ukusho ukuthi amaphoyisa bezokubopha nawe. Akuthole kanjani? Kodwa lana ifa lasekhaya ngiyalifuna. Andilizobuya njengoba linjalo. Uneshoya lento eshoyo? Bawupeni bawujakalasi la. Nathula madoda, bawupeni bawujakalasi la. Nasula madoda ngithe ubawupeni bawujakalasi. Hayi, ngisiwena upeni. Bawufuna upeni uzomthola lapho. Hlela niphathi madoda. Asenza ngalutho thina bobaba. Senza ngalutho. Manje nibalekelani pho? Awubesithi agijimele thina bosayitsheni ngoba sifuna ukungenela i-comrade marathon. Lohlekise ejeleke namhlanje. Khulumani madoda. Ufa. Khulumani madoda. Ufa. Asimasini ufa thina? Futhi wena ufa. Bo baba mina ngiyena ufa. Ukuthi mina ngumkhuzeni igama lami. Ngidumele kaJakalasi. Batshele mfethu peni. Asameni nami umkhuzeni Jakalasi lo. Uyena ufa. Awusengiyakhumbula ke manje bo baba. Nisho ufa. Ufa lakhe. Sokhumbula. Uba ufa. Angimazi phela baba ukuthi uphi manje. Phela kodwa ngingabuza nanga usibaro wakho phela. So clever manje. Bene makati. Hayi angisiyana mina usibari kafa mina. Awupheni siyaboshwa lana mfethu. Is it your friend wena? Hey, nina sambana nobabili. Vele namtelabo. Sifuna ufana isibhamu kuphela. Asazi thina isibhamba wethu. Phela ngangazi ukuthi
upheni nofele balani bekhuluma ukuthi ufa useyahlanya ikhaya. Ukuthi nje phela kade sekhuluma ngamafa esingawazi ukuthi awazi. Futhi ufa wabulela uDlamini. Angazi baba ngisho njalo. Khuluma mfethu. Lalani la. Siyabuya neyazo. Masingamsola ufa, sobophanile. Mbhekeni mase nasithinta. Abona-ke la, belesake baba. Ngifundisa umsebenzi ungathithizi. Yini ongathi uyasaba nje manje? Yo no, ngilukisa isihlalo. Hayi mfethu wenzani mfethu? Kusele imali yami. Bafethu wosandla kwaJoshua isandlana abafethu. Sure, Upenilo, you know what to do.
ubaba kaTrevor wabulela ubaba ukuze besiqole ifa lethu. So mina ngeke ngidlale noTrevor ngisaphila. Ngeke philile. Yazi mase thuya kubona manje uTrevor. Uzofaka mina enkingeni nawe bese ungena enkingeni. Usoboshwa. Didi. Msindo wani lo ubalo ukhuluma naye? I'm just singing, sweetie. Lutho. Hamba, ngizobonakala izinto. Angihlanyela wena. Angiyindawo. Mathola ngifa lami. Ungenjalo uzobulala umuntu. Fa. Ngilalele mfethu. Kuthi uyabhayisa. Awufuni ukusebenzisa ingqondo, ufuna ukusebenzisa amandla. Usho ukuthini ngalokho? Chaza ukuthini ngalucingo? Usho usenini ngeje? Cha, sishadile. Yazi chaza ukuthini lokho? Njengokubona nje. Konke okaTrevor okwami. Bese kuthi okwami okwakhe. Unfortunately ke mina anginalutho. Futhi wonke amabhizinisi kaTrevor. Athi mina. That's nice, sisi. Zifana la. Shona la wena ma. Shona le. Shona le wena ma. Ngenzeni mfethu? Shona le wena. What? What wena? What? What? What?
Bafethu, obani? Awu, fa. Awu, mfethu wasiza kama ungisize mfethu. Oba la. Nobani la bafethu. Siza spa. Siza mfethu. Siza fa. Basiza kama wena. Awusiza mfethu. Oba la. Thola wena. Fa. Thola wena. Siza bafethu. Yenzele bafethu. Awu ngiyabonga mfethu. Awu ngiyabonga. Ngiyabonga sibali. Awu ngiyabonga sibali wami. Awu, otangenzele. Bafethu kusizele. Awu, kusizele bafethu na wena. Awafona manje. Bafethu. Ngabulala. Bafethu. Nginamabhizinisi. Khona nesitolo. Ngingambulala. Sifuna imali yakho. Ngingambulala bafethu. Ikhona imali. Ngingambulala. Ngiyacela bafethu. Ngiyacela. Uzibuzwa kuzona inkunzi eyibamba inyuka esihluku Trevor simshiye ejuluka sibukubuku unyusa ibhluka ngikunyukuni ngifuna inyuka ngithungisa ngomhobolo ngaleli fondolo ngike ngomjondolo ufonfola noma ungafoto ngizowenza inactive fast like chicken fast and ras iphasi yangu sakwitasi wapha iditamu bakuthukile Ukebhela izinto engafuni lokho mfana kuzofaka enyikeni uyibheke emafeli uwemaweni nasemazweni like a gravel life got rougher wadwala amathafeli iswatini wesebheke kuyona yena amafa sephelele inhliziyo engasinandani nokubona umuntu efuna landela abakubo ngabaphansi bheka ke impumela yakhe manje nansi Zulu legend